Yize ihhovisi lomvikeli womphakathi belisebenza ngaphansi kwesimo esinzima kulonyaka odlule, uGcaleka uthi seliphothule inkulungwane ezikhalo. Uchaze iCovid-19 njengesizathu esiholele ekutheni abantu bayibonele amathuba okuzenzela imali ngendlela engafanele. Ubalule uhlelo likahulumeni lokuthengwa kwezithuthu zokuthwala iziguli eEastern Cape. We found that the procurement process followed by the Eastern Cape Department of Health when it awarded FAPCOM contract number SCMU 3 2020-2021 0022HO to supply motorbikes with the sidecar ambulance or clinic was improper and in contravention of applicable legal prescripts. eWestern Cape bekunophenyo mayelana nokuyiphatha kowengamelezo okuthutha kulesiya sifundazwe ubonginkosi Madikizela ngemva kokuthi ilungu leqembu iGood Party uBrett Heron lafaka isikhalo ngaye. Madikizela usolwa ngokusenga eyimithetho ngesikhathi ekhuluma namanye amalungu esishayamthetho sesifundazwe. Umvikeli womphakathi uthole ukuthi lezi nsolo zinalo iqiniso. As an appropriate remedy, the Premier of the Western Cape must, in terms of Section 3, subsection 6 of the Executive Members' Ethics Act, within a reasonable time, but not later than 14 days after receiving this report, submit a copy thereof and any comments thereon, together with a report on any action taken or to be taken in regard thereto to the Western Cape Provincial Legislature. Kuphinde kwaphenywa insolo zokungenza umsebenzi ngendlela efanele ebeyibhekiswe enkantolo yemantshi yaseBellville. Lokho kulandela isicelo esafakwa iphini likaNgqongqoshe wezobulungiswa uJohn Jeffrey. uAltesia Korkie wayifaka isicelo sokuhlinzekwa ngencwadi yokuvikeleka ngenxa yokungazwani nesoka lakhe, kepha kwabikwa ukuthi izisebenzi zenkantolo zamjikisa. Ngemva kweinsuku ezimbalwa uKorkie wabulawa isoka lakhe. uGcaleka uthi abukho ubufakazi bokuthi uKorkie wajikiswa.